lo sisi lo ngathi ubewazi ukuthi vele mina sengidlulile entweni eziningi engakwazi ukuthi engene ngale ndlela ngathi vele ubeyiplanile lento ade yenza ingakho ngavele ngathatha ngisho izinto ezincane ngavele ngathi angivele ngihlukane naye ngoba shuthi vele lento ayizwayo ngaphakathi lento ayizwayo ngaphakathi akuyona lento engizwayo mina. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba sivakashelwe namhlanje nakanjani usisi ukhona lo muntu afisayo ukuthi baphinde babuyelane naye. Kodwa ke asazi noma uzohlangana futhi noma cha. Sike sibuke ukuthi kuzogcina kuphi. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi kaba nesibongo nala usuka khona. Ngu-Olethu Dladla ngisuka eMlazi kaJini. Kaji. Yes. Oh, okay. Ngicela ungichazeleke nge-relationship yakho isasekhona. Yaqala nini kanjani? Nihlanganele kuphi? And beniphathene kanjani? Ungixoxele uzufike la enahlukana khona nomuntu wakho wakudala. Yebo, mina naye umuntu wami le engahlangana naye sahlangana ePhava ehamba nabangani bakhe nami ngihamba nabangani bami so bahlangana amehlo so weza wazocela inamba kumina cause vele nami nganginakho ukuthi okay lo ngicabanga ukuthi uyena maqondana kahle. Okay, uqala umbani? Yebo. Okay. Yeah. Mhlawumbe ubhuti ngabe wakuphi? Ubhuti ngokuhlala wase-Pantown. Uhlala phaya town? Yes. Okay. Yebo. I-relationship yami naye sisaqala yayinhle kakhulu. Because sasibona ukuthi nathi siyaya phambili nalento siyayiqhuba nalento. Yeah. Uthebe kwini lapho? Nihlangana? Sahlangana mhla ka-9 March 2020. Okay. Yes, 9 March 2020. Saqhuba nje kahle until nami ngaze ngithole umunye umuntu angaphandle. Okay. Yeah, mengithole umuntu angaphandle ke ngiqale ngilale naye. Mawuthi wangaphandle mhlambe usho umuntu okuhamba noma usho umunye oseside nje iceleni. Umuntu osesayidini. Oh, hayi umuntu engangimchithela naye. Okay. Yeah, ngachitha naye lo muntu 8 months wonke. Yena engazi. Lo engithandana naye. Le engicela ukuthi ngingibuyisele naye. Engazi. Yeah, until eze ethole efonini sikhuluma. Yeah. Wawungadelete? No. Isizathu? Kwangafiki nje ukuthi ngidelete cause ngazi ngithi mhlambe mase ngibona ukuthi yena useyangibhora ngiye drama conversation. Oh, uyofunda futhi. Yes. Okay, mhlambe ngabe isizathu sokuchitha isiphi? Mhlambe bengakunaki ngakuneza isikhathi sakho noma waphinde wabona umunye umuntu oright for wena phezulu komunye umuntu oright onayo empilweni yakhe. Waba nama right out. Angiqonde lokuhleka kodwa ngifuna ukwazi isizathu sokuchitha isona siphi? Ngingathini wayehleze nakabangani bakhe isikhathi esiningi. Okay. Yeah, since yena ngathini umunye umuntu wesifazane. Oh, akusubhuti kanti? Yeah, akusubhuti umuntu wesifazane naye. Okay. Yeah. So ngabona ukuthi ngeke lento ayingathi yadingakala. Ngahamba ngako umunye umuntu ke wabamba efonini then saxabana ke wathena angeke ekwazi ukuthi ejoin umuntu oselayini nomunye umuntu. Oh, okay. Ngalesikhathi kade nisathandana no sis. Yeah. Ubungakazi uzulale nomuntu wesilisa. Yeah. Okay. Mhlambe ngabe le yokuthandana nomunye umuntu ofana nobulili obufana nobakho wowuqala ngaye noma useke wakwenza ngaphambilini? Ngangiqala ngaye. Okay, wabona kodwa ukuthi shoot akuphelele nomlisa naye uyamdinga. Yeah, uyadingeka. So mekubamba ke wenza njani? Mhlambe nje nagejana lendlela ukuthi nize nikhiphelana amagama abhlungu omunye komunye noma mhlambe wakuziba nje wasuka eduze kwakho mhlambe engafuni ukukhulumisana nawe noma engafuni ukukubona? Akafunanga nje ukungibona ngangikhulumisa uzongiblocker ngisho ngiblocker. So yini manje le idala ukuthi ufuna ukubuyelana naye? Ngoba ngiyamkhumbula futhi isakhona leyo nto.
ukuthi ngisamthanda sakhona uthando lakhe. Yena akwenzeki athandana nabantu besilisa? Hayi, akwenzeki. Okay. So mhlambe njengoba uthi uyamkhumbula nje and enhlizweni yakho kusakhona lokho. Uzoba yedwa futhi noma usazophinde futhi udinga omunye umuntu wesilisa. Right abantu? Yeah, ngiright abantu besilisa ngeke. Okay. So ithe ngimlande ke nizama ukukhulumisana mhlambe okungenzeka nizobuyelana sicela indlela nanoma yini. Ngiyacosondezelana. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. So ke i-guest yethu ivumile ukuthi ibe nathi and ngiyathemba ukuthi mhlambe isicelo sethu kungenzeka akwazi ukuthi asamukele kodwa angazi sike sibuke nje ukuthi kuzokwenzakalani. Sabona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi kambe nesibongo nala usuwakhona. Igama Akhona Madlala ngisuka ePinetown. Madlala? Yebo. All right. Uyamazi sengihlelayo? Ngiyamazi. Okay, mhlambe ngabe nje uyajabula nje ukumbona noma kuthiwa awazi ukuthi uzothini kodwa nje ukumbona nje phambi kwakho uyajabula? Hayi, yona inhliziyo uyayithanda kodwa ngoba usekhona kusenani. Okay. Ubhalile kuhlelo elithi iLove Back unesifiso sokuthi akhulumisane nawe. So ngicela umuphe nje isikhathi sakho umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga. Ngikukhulumisana. Right, Akhona. Ngiyaphila njani? Nami ngiyaphila. Njengoba ngikubizela namhlanje ngoba oqala ngicela ukuthi ngiqale ngixolise ngezinto engazenza kuwena. Futhi engikucelayo ukuthi ungixolele ngangaqondile. Nami angazi ukwenzakalani kimi ukuthi gcine sengenza le nto engayenza. Ngiyazi ngakuzwisa ubuhlungu. Kodwa ngiyakucela ukuthi ungixolele unginikele enye ithuba. Ngiyakuthembisa ukuthi ngingakwazi ukuthi ngishintshe ngiphinde ngibe umunye umuntu. Ngicela ukuthi sibuyelane. Ngiyacabanga ukuthi lento wayenza kumina uthi ayinjani. Ngiyayazi yayi ngoba bafika kumina babunjani. Babuhlungu ngiya-understand. Awuthi ngenze njani ke mina? Musuzohamba uphume ngaphandle uthathe kwezinye indawo ngibe ngikhona mina. Cha phela ukuthi nawe ungayenzi lento engifunayo. Ngehlisa isithunzi ngaphandle. Uthi abantu bami ngithathe kanjani noma uzowenza lento yenzayo kumina? Ngiyaxolisa. Kanti kwenzakalani? Ngicela ungichazele. Ngidukile angazi lutho. Mfethu sisi wami. Yabo intombazane engizwisa ubuhlungu ngaphakathi. Engangiyithanda intombazane ngangitsho ukuthi siyakude nayo. Nasekhaya bazi ukuthi ngilento engiyiyona. Yebo angiyena intombazane ekufanele ngabe ngiyiyona ekhaya. Kodwa mina ngoba sengizamukelile ukuthi ngulomuntu enguyena. Ngithi hayi angithi wena umuntu ongcono engazi ukuthi hayi sophathana kahle size sifike endleleni la sizoya khona. Hayi usisi wami siyaqhubha naye siningi lesikhathi sesihlalile siyenza lento le siyenzayo sobabili. Siyahlala senza kanjalo usisi wami uvela uyaphuma uyothola abanye aba-right ngaphandle. Okuwesi ucikelela igama laphansi uvela uthatha umuntu owesilisa. Mina uthi mina ngenze njani umuntu osifazane ucikelela igama lami phansi kahle kahle into eyenzayo. Akaze ngixolise before mayiqala nje today uxolisa. Kona ngikazi ngakuthatha ukuthi ukuxolisa kwakhe kunjani na yonke lonto ngobani inhliziyo yami ayibhlungu kakhulu. Ngangicabanga ukuthi uyena umuntu ongangicikelela phansi kanje. Lo sisi lo ngathi ubewazi ukuthi vele mina sengidlulile entweni eziningi engakwazi ukuthi engene ngale ndlela. Ngathi vele ubeyiplanile lento ade yenza. Ingakho ngavela ngathatha ngisho izinto ezincane ngavela ngathi angivele ngihlukane naye. Ngoba shothi vele lento ayizwayo ngaphakathi lento ayizwayo ngaphakathi akuyona lento engizwayo mina. So akakapholi. Hayi angakapholi nhlobo. So njengoba ecela isicelo sokuthi nje ucela ukuthi nibe ndawonye futhi akuyona nento ofisa ucabanga ngayo. Ngiyasaba ukuthi ngoba yebo ngoba eqalile wari futhi uphinda futhi ayenze lento leyo. Awusomntana? Kawumbuzo nje. Hayi ukuthini? Kunzima usho lokho yebo yena ngiyamthanda ukumthanda. Kodwa manje inkinga ingqondo yasho ukuthi hey semhlabeni la. Okay.
So usuyamsaba. Ngiyamsaba. Ukhona omunye umuntu omusha osumtholile? Hayi yena akekho ngoba ngiyasaba ukuthi what if bonke banje. Okay. Ash. Ucabangani? Uyamuzwa ukuthi uthini njengamanje? Akapholi kusekuningi kakhulu and uthi ukhulumile nawe yonke into ucabanga ukuthi uyazi ukuthi uyazi wena ukuthi ufila kanjani. So bengathembanga nhlobo ukuthi out of all people wena ungajika uhambe le ndlela oyihambile. Yeah, ngiyabona. So mhlambe okay manje na kanjani vele akulula ukuthi angavuma ukuthi niphinde nithandane. But mhlamba awucabanga umnezi isikhathi mhlamba lokho ecabanga ecabangeni kwakhe mhlamba ungabe uzibonisa ukuthi uqinisile kangakanani ukuthi ngeke usaphinde futhi umzwe ubuhlungu ungamjaha. Yeah, ngiyimisele ngokumnika ithuba because ngiyamthanda vele. Okay. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngenhliziyo yami yonke. Ngiyathembisa ukuthi siyaphinda siqala siyilungisa into yethu angeke ngiphinde kuzise ubuhlungu. Ungithanda ngale ndlela ongithanda ngayo yini ekwenza ukuthi uzowenza lento oyenzile? Ngiyaxolisa sasana. Waphumelana ekhaya kithi. Wena wahamba wayofuna ngaphandle. Waphumelana. Futhi mina ngikwanelisi ngokwanele. Angikwanelisi mina ngokwanele. Ngaleso sikhathi phela wanganganelisi. Ngibonile emhlabeni ukuthi kunjani. Ngibonile ungishayile umhlaba kakhulu. Manje ubuya kumina ngoba usukushayile wena umhlaba. Cha. Angiqondile kanjalo. Ngicela ungale angiqondile kanjalo. Ngiqondile kanjalo. Kodwa ngiyacela ukuthi thatha isikhathi sakho ucabange ngakho. Sobona ukuthi senza kanjani olutho. Sobona. Okay. Usenalo ithemba? Yebo ngisenalo ithemba inhliziyo isavuma. Inkinga ilento eyayenza ayibhlungu ngoba nasekhaya babesemazi ukuthi uba. Okay. Eish. Base ngiyabonga-ke ukuthi usinikeze isikhathi sakho wavuma ukufika and ngiyabonga kakhulu uma uthi inhliziyo isavuma and ithemba lisekhona. Kuyikona ukuthi-ke inhliziyo isabile kwamanje usakwatile ufile ngazuthi nje nezinto eziningi orobhekile kuzona uxolo and umzwile kade exolisela umuntu wakho. So ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngicela umphathe kahle-ke. Ngizokuphatha kahle ngiyathembisa. Mbuka lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi kugcine kuphi. Kona vele okwamanje-ke ayikho into esizophuma la siyiphethe esinesiqiniseko sayo ukuthi okay siqalile futhi i-relationship baphinde babuyelana. Okwamanje vele kusale nezinto eziningi ezilengayo angekho right ngazo umadlala and enginethemba ukuthi kungesikhathi singanani zizolunga baphinde babe ndawonye futhi baphinde bathandane njengoba kade bethandane eqaleni. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, like, ushare ngithanda kakhulu. Bye.